Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu siyakhuluma indaba engosibindi nobaba uMseleki noMacele noMayeni namakhosikazi nezingane zakaMseleki. Kodwa yeke sisuka lapha kulo episode 16. Angazi ukuthi ucela uba le episode ngoba beyi toxic. Yes guys, yangishiya mina ngididekile. Lo yamndeni lapha eMzombe. Angicabangi mhlawumbe ukuthi kumayelana no membeso kaMangwabe lo owenza sonke lesididide senzakalayo. Niyakhumbula ukuthi ubaba uMseleki wathi kwenye isizini imali ayikho kahle. So mase kukhona imali angazi ukuthi ibudget yabo beyithini kodwa beyi over $1 million ukuthi benze umshado. Le mshado abazoyenza ihlukahlukene because okaMacele kwabo wesintu uMayeni wa renewer ama vows wase waphinda wenza owesizulu because bonke abawenzile wesizulu. uMakhumalo usewenzile umembeso wakhe. uMangwabe ungawenzile umembeso. Angisoleni ukuthi uMangwabe lo dala sonke lesididide esesikhona manje ngoba kukhona la okwenzelwe khona uMayeni ikhekhe bekuyi-birthday celebration kaMayeni kuney'ngane zonke. Nayi into engifuna ukuyibuza ngoba niyayibhala la ku-comment section kodwa ukuthi angizwa nokuthi-ke sengifuna ukuzwa ukuthi isiZulu yini noma isintu esivuma lokhu. Makwenzelwa uMayeni ikhekhe elibhakwe uMseleki nabantwana laba abancane wathi uMseleki uthi ubiza iy'ngane zonke ngoba akafuni zihlukane iy'ngane zonke iy'ngane zalabo mama. Kodwa-ke bebe-celebrate usuku laMayeni lokuzalwa. Babhaka-ke wafika kuMayeni bathi surprise, kwaba mnandi-ke wabonga-ke iy'ngane zikhona zonke. Washo uMseleki ukuthi-ke lokhu yini abize bonke abantwana. Manje yangidida-ke le nto-ke sengibala nakulaba abancane namantombazane ukuthi bengajika yini bona athi lo omunye hayi usebona ukuthi i-boyfriend yakhe eyakayeni ngoba vele akahlobene yena noyeni kodwa uMayeni uma wakhe ngoba kukhona ngisho naney'ngane. Phela uMseleki ushadile noMayeni. Ingenzekani into enjalo noma ivumelekile kumfana? Guys ngicela ningichazele ngoba uSibindi uthi yena akahlobene noCele nabantu bakaCele. Sekukhona abantu manje kanti thina sithatha ngokuthi uMacele uma wakhe. Uma behambile futhi ngiyaxuba nje izinto ey'ningi ezingeke zizwe kuthando nesithembu ukuthi ngisapothe lento engiyibuzayo. Uma behambile uMseleki unokuthi makwenziwa mhlampe ama-activities anobungozi athi akafuni ukuthi elimale ngoba mayesehambile ucabanga amakhosikazi akhe. Kungabe umndeni owodwa kodwa uhlukene ngoba manje sekunegazi phakathi njengoba nibhala ukuthi phela ngokwegazi. Hey mina ngeke guys le nto ngizinganayo inhlonipho. Vele-ke sengiyi-judgmental noma ngibuza kodwa ngifuna ukuzwa ukuthi isintu-ke nesiZulu enisho ngaso ukuthi ngokwegazi nithini kahle kahle ngoba phela uthi uMseleki uLwandle noMpumelelo abazuzenza iy'nqumo ngokuhlukana. uLwandle uyobikela uMpumelelo noMpumelelo ebikele uLwandle ngoba bawobhuti. Nangu-ke uSibindi usefika nokuthi yena u-first wife wakhe wakaCele usethola intombi into yakaCele. Bayadleba ku-social media bathi what if indaba enoCele. Mina bayangidida kodwa ngoba nobaba uMseleki lento le eshiwo uSibindi wayisho naye ngendlela futhi eyangidida esho kuLwandle nakuSibindi ukuthi yofanele
mabeshada noma begana bethole unkosikazi wakaKhumalo. Kanti kulo mndeni kunjani guys? Hayibo, abayikhuluma into esisi phela-ke abanye bazosebenzisa kudala. Yabo kudala nami ngake ngezwa ukuthi kudala kwenzeka osisi bandawonye beshade kumndeni owodwa. Akufani-ke lokho. Lana mina ngikuthatha ngokuthi uMacele uwumakaSibindi. uMacele nje uyowathetha amacala kaSibindi njengengane yakhe, kodwa uSibindi usethi yena akahlobene nabantu bakaCele futhi akazi ukuthi umamkhulu uzoyithatha kanjani lento. Ethi noma baqinisile nobaba uMsele kuyayivumela lento. Yabo uma ukuthi ubaba uMsele kuyayivumela lento, hayi guys ngeke, siyakhala. Uma ukuthi ngempela uyayisupporta lento, siyakhala. Yayibona leya ndaba ungasho ukuthi uyayazi ngoba awuyazi, kodwa yona ndaba leyo ndaba yiyo. Manje kuthi phela uzothi uvele kufanele ukuthi aqale ngentombi into, leyo ntombi into yakaCele. Phela sizosaba thina, vele siyasaba khona mase sesikhuluma nje sesihleba kube indaba yethu sodwa la ku-social media sihleba khona, siyasaba. Ningamemezi phela kodwa khona siyasaba ngoba sesithi hawu makuyikho pho bafunani ku-TV. Lo mbuzo leso siwubuzo engaze ayikhuluma into eningi sengikhohlwe ukuthi bengizokhuluma ngani. Khona la kuThando Nesithembu-ke kule season yona le siphela lo season 7 le episode yokugcina esikwazile-ke ukuthi okaMpumelelo owakaCele unumber 5 kaMsele kulo osekhona wahamba wayobika ngisho emsamo abasasona ukuthi uba isibongo sakhe. Yinto enjani le? okaMpumelelo angithi uzolandela after uMseleku ngokuthi bekhokhe bayalobola. okaMpumelelo yena wakaCele. okaMseleku-ke lo beseyosho ukuthi uzothumela abakhongi, akashongo ukuthi uzothumela abakhongi bayakaba isibongo. Hayi makuMangwabi kuyomele ukuthi axolise kwamanye amakhosikazi lesi siphithiphithi naloku ukukhuluma. Angisho ukuthi makuMangwabi owonile, mawukuthi imali yomembeso wakhe le ehlanganiswa manje. Hawu phela simethi sayifunda kahle siyacalculate ukuthi season bani kuqalwe nini ukukhuluma ngebudget semshado, imiphi imishado eyenzekile, kwasala bani, kuselo kwaMangwabi, indlu yaMangwabi futhi-ke le ayakhaya isiyaphela, iseduze futhi nakhona laphaya wakhe khona eMzumbe. Ubaba uMsele wamnikeza wamkhethela indawo, angazi uma wamsizani kodwa nje uwomakhelwane. Vele umembeso waMangwabi uyeza futhi mhla umembeso waMangwabi usufika niyokhokhela imali yami ngoba ngifike nginixoxele ukuthi lokho kuzokwenzeka. Nithi hayi lesi siphithiphithi esisikhona kuphika nemishado ukuthi obani abafika kuqala obani abafika emuva, imali yomembeso waMangwabi. Mase kufikile Mangwabi ngoba nayo uyayibona lento futhi nayo uyayazi. Hayi koxolisa laphaya koMacele. uMacele sebe-wrong manje, sebe-wrong uMacele. uMayeni usezalwe kabusha. Uzalwe nini kabusha uMayeni? ngoMayeni athena akayithatha inonsense. And-ke vele kuMayeni akaze axoxe, akaze nikeni nangeni mase siyaxoxa-ke nikeni ngiyaxolisa. Nikeni na ukuthi uMacele uMsele kuyareporta kena zonke izinto siyakubona lokho. uMsele-ke mase eqala lezi ndaba-ke ezingathi shu akayi kuMayeni. Yabo nje lezi ndaba lezi lobe jike eduzane ikhuluma into ekhona ayisekho lento ade ngikhuluma akakazi. Mase kuMayeni yasho ukuthi yena anaso isikhathi sokuthi ehambe ecothoze, ehambe ngathi uhamba phezu kwamaqanda, anaso nje isikhathi senonsense. Hayi
Yabona nje ngisho namanje zonke izinto ubaba uMseleka ayikhulumayo zishiya thina ama-viewers si-confused. Akazaya kuMseleko, awu akazaya kuMayeni. Ngiyabona ukuthi khona into yokuthi yinto engekho, yaze yayindeka inganekwane yabo. Esikutholile guys, ngiyaxolisa, Saturday indaba umqondo wami udunyelwa yini? Esikutholile owakacele okaSibindi, kodwa okaSibindi uzolotsholwa after number 5 kaMseleko. Unumber 5 kaMseleko abamshongo isibongo ukuthi isibongo sakhe owaphi, kodwa usezohlangana naye, usembikile futhi ukuthi uyomlobola. Kodwa uMaMtolo yena wasitshela ukuthi uMaMtolo waseThekwini. Wasesizwa sokuthi uMaMtolo umshiyile. Wase futhi uMaMtolo akamusha, ubevele khona ngoba izancinza zikhona. uMaMtolo nje kanye noMakhumalo ku-season 5 babekhona kanye ngoba umamkhulu wayesekhathazekile ethi hayi bo, kanti lo baba akasatholi nje ukuthi ukuphumula. Wathi-ke hhayi, esephendule esedumiseleko, uMaMtolo ubevele khona. Naye loya sisi loyana sebezivezela i-cleavage nengubo yakhe e-green ney'cathulo ubuso. Bathi simbheke kanjani-ke ku-social media ngoba sifuna ukumbheka. Mase siyambuza ukuthi sim-DM sithi bakunikeza malini? Bathi bazokunika malini? Ngoba masingamfuna manje simfune simthole maseke bethi yithi esixabanisayo. Kodwa leya ngubo leyana iningi. Iy'ngubo ziyafana iningi. Nalapho ufika ahlala khona beyingekho imirror, sintshontshe ubuso laphaya kwisibuko. Hhayi guys, ayikho vele into enginitshela yona. OkaSibindi kuthiwa wakacele, okaMseleko akaziwa. Uvele ngengubo, wavela ngezitho, wavela ngamabele. Yaphela kanjalo-ke samuzwa esehlala phansi. Naleya voice esizwile ngeke sazi ukuthi ivoice yakhe yangempela noma ivoice ayikhandile ngoba esezongena laphaya kule episode yakuThando Nesithembu. Yena lo sisi lo kodwa ubugebengu guys. Niyakhumbula labantu ababekhokha imali? Futhi nina iy'ndaba zenu laba abakhokha laba abakhokha imali indaba yabo nje ayithintwa nhlobo. Kwakuphethe loya sisi, niyamkhumbula loya sisi lo obesenzela ama-video ethi ubayethe nowayeyingxenye yaleyo project ile yedina ewubukhazikhazi bezokhetha. Mina nje hhayi, yazi angihaleli ukubabona ukuze ngibajaje ngithi yini inkinga yenu? Sengibona labo sisi laba abakhokha imali bekhokhela ukuthi nje uMseleko uzobathatha bafake emzumbeke nabo betholeke indlu nemoto, konke-ke konke kwama-benefits akhona. Mase beyafika kuThando Nesithembu ebahliphize mase yabatshela ukuthi phela imali yenu le, imali yomndeni yikho ukusupport ivision. Ngiyaxolisa okokugcina. Ngiyaxolisa guys, siyabonga i-support enisipha yona lana. Niqhubeke nisupporte nabanye. Sisazoxoxa oku-serious. Hawu nani phela i-Saturday. Sengifuna sibe serious kakhulu kube kuyilanga lokuphumula. Ngiyabonga guys, ngiyabonga kakhulu. Angiqedi, bye.